Namhlanje kumlazi online sisemlazi esigcemeni sakwa U la esikhuluma khona nensizwa ebhekene nenkinga eyisimanga, into engachazeki nami engithe uma ngizwa hayi inkosi impela ngaqale ngangayikholwa kwaze ukuthi ngiyayibonela ngamehlo, kodwa angeke ngichaze kakhulu, ngizoshiyela kuyena ayichaze into yakhe kodwa ithinta isitho sakhe sangasese, kodwa ngizoyinikela kuyena ukuthi alichaze kahle lonke udaba. Sikubingelele sikwamukele kwi-Umlazi Online. Awuchaze kabanzi, ngabe yini inkinga le obhekene nayo? Mangathi ngiyiqala nje ngingasho ngithi nama ngiyazi, kodwa kuyinto eyangiqala ukuyizwa nje ebusuku ngilele ngedwa nje futhi ukuthi kwasekulate kuyisebusuku futhi ugesi ngase ngiwucishile. Ngizwe lento kube ngathi ikhonto engihambayo esithweni sangasese, kodwa ngithi hayi ngobona ekuseni mhlawumbe futhi inkosi angiyirazi because kuyenzeka umuntu aphathwe ikhanda kodwa kusese-right. Mangithi ngiyavuka ngakusasa ayingeke lento ngiyayizwa, mangithi ngiyayibheka lento ayingeke lento iyanyakaza esithweni sami sangasese. Kwawukuthi-ke ngithi ukuthula nawo kancane, ngithi ngifuna ukubona amasontwana noma iy'nsukwana ukuthi izokwenza njani, mhlawumbe futhi kuzoba into ezohamba ngiyiphele. Kodwa hayi ngithe mangithi ngiyabekezela kanjalo still ngathola ukuthi lento iyaqhubeka. Ngibe sengizama ukuthi ngiye emaklinikhi, emaklinikhi bebenginika nje lezi zinto ama-antibiotics, amaphilisi lawa betshela ukuthi itablethe zama-drop, kodwa ngibatshela ukuthi isimo sikanje udokotela akafuni ukutshela ngento ayifundele. Ngazama nakubantu futhi kubantu abayinyanga zesiZulu, hayi nabo bazama ngendlela abazama ngayo kuze ube namhlanje njengoba ngizela ngibhale Umlazi Online kusekhona namanje. Uma uchaza ulibele usebenzisa igama elithi into, wavuka uzwa kunento, wabona kunento, ngabe yini le othi yinto? Uma uyichaza uchazela umuntu ongayazi lento, umuntu ongakaze ayibona, ongakaze ezwe ngayo, yinto enjani le oyibonayo iyinkinga yenzeka kuwena esithweni sakho sangasese? Kwenzakalani esithweni sami sangasese? Ey'nhlambwini zamasende, ikhava nje likhava wona amasende, nazo iy'nhlamvu uqobo ziyanyakaza nje, zinyakaza nje like engathi angazi ngachaza ngathi, kodwa nje ziyanyakaza, ziyasheyika ngapha nangapha. Ilokho nje ngakuchazela umuntu. Manje kunyakaza zona iy'nhlamvu zamasende? Kunyakaza zona, nazo iy'nhlamvu ziyanyakaza, naso isikhwama siyanyakaza. Manje kubona konke lokho kwenzakalayo, bukhona yini mhlawumbe ubuhlungu obuzwayo? Bukhona bukhulu kakhulu ey'nhlambwini nje, iy'nhlamvu zobuqobo lwazo. Kukhuluma nje kumanje buhlungu kakhulu ukuthi phela ngeke ngikwazi ngakhala, ngokhala kuze baqe kanjalo. Into yaqala nini le? Lento yokuthi 2026 manje ngingasho ngithi 2024. Usuhlale nenkinga engaka eminyaka engaka? Ngizamile ukuyilungisa njengoba nje kuzofikela namhlanje. Usebenzisile noma ngithi uzamile ngendlela yesintu, wazama ngendlela yesilungu odokotela njalo njalo? Ngizamile ngendlela yesintu, ngazama ngendlela yesilungu. Amakhadi nginawo nje endlini nasesibhedlela ahlukahlukene, i-robot esiphingo, ngizamile, ngizama amaklinikhi angafani, kodwa hayi. Manje awusho-ke njengoba kunyakaza iy'nhlamvu lezi zamasende, kunyakaza isikhwama manje, zona mhlambe ziyakhukhumala noma usayizi usafana nakudala, zona impela uma uyibheka zinjani? Ziyavuka, kodwa indlela ey'vukala ngayo uma ngikukhombisa wona ungabona ngathi kunormal, into ejwayelekile, kodwa mina ngiyabona ukuthi hayi ngiyazazi iy'nhlamvu zami, zona lezi. Ngabe lento ikuphazamise kanjani nje ngokwempilo nje yakho? Zikhona izinto ongasakwazi ukuzenza noma ongasakwazi ukuzenza kahle, noma iy'ngqinamba osudlule kuzona ngenxa lesimo? Singiphazamise kakhulu empilweni, singiphazamise kakhulu. Iningi izinto esey'nakalile njengoba ngichazela nobhuti ukuthi ngumuntu osebenza ukuthi asebenzisela i-sensor drive, ngokuba iy'moto esengiy'limazile ziningi ngesimo sokuthi ngithi ngisesteringini ngibe ngicabanga, i-stress kahle kahle, ngisuke ngicabanga nje ukuthi isiphetho yini, kwenzakalani. Nomzali ngamtshela engaboni ukuthi imphathisa ngekhanda lento, waphela nayo igazini njenganami, ngabe ngakhetha ukuthi ngithi hayi ma
sengithanda ukuba ngcono manje ngenzile ukuthi aphume kule nto le ngibhekane nayo mina ngedwa. Iminyaka mingaki la kuwena? Iminyaka 25. 25. Ngabe mhlambe esimweni wezothando kulowo mkhakha kuhamba kanjani? Hayi, esimweni sothando kubantu besifazane angeke ngize ngisho mhlampe umuntu wesifazane futhi ngeke ngisho ngeke ngisho ukuthi uyena, ngasho futhi uyena, ngaze angazi ngichaza ngithini. Ngoba ngeke ngisho ukuthi umuntu futhi mhlampe abantu umeqo mhlampe umuntu wesifazane mhlampe nje isifo esivele sangena nje angeke ngize ngikhombe umuntu. Kodwa ukhona umuntu oqhubeka because ayenzi ngathi inco mhlampe ngalala umuntu wesifazane mhlampe ngavuka senginenkinga. Ngabe mhlampe ngithi hayi sibani ongenzeka nje. Manje into yavele nje ngiqhamukula nje ebusuku ngilele. Manje angeke ngize ngithi khona umuntu engisolayo. Ngiyachaza nje. Manje ukhona umuntu wesifazane ohlekisana naye noma osekwahlekisana nabo uthola ukuthi mhlambe lesimo lesi sigcina sinimoshele entweni eniyenzayo naye? Ngingasho ngichaza impela lapho ngasho ukuthi mina ngiyazazi ngomuntu onjani. Igcina singenza umuntu nje strong ngale ndlela engizazi ukuthi hayi ngeke phela mina ngiyazazi ukuthi ngishaya ngigcine mama. Kodwa manje ngibona ukuthi hayi manje umuntu wesifazane ngasi nginomhlukumezo. Because manje hayi ngathina kusangiqedi ngale ndlela bengiqeda ngayo sekuyaphuza. Manje ngikhuluma nawe nje useyinhlungwini. Ngiyahamba ukubekezela. Manje uma wathinta wona amasendo uthinta inhlamvu kubhlungu noma kubhlungu nje ngisho ungathintanga? Mangiyithinta nje kubhlungu, kodwa ubhlungu ngiyakwazi ukuthi ngiyithinte mhlawumbe umuntu ongathi methinta mhlawumbe ngigxume kakhulu, kodwa mina ngiyakwazi ukuthi ngiyithinte ngiyibambe. Kodwa futhi kuyaba bhlungu kungonakala into ungathintanga futhi. Kubhlungu nje. Kumanje nje usendlungwini. Kubhlungu manje. Ungathi mhlambe njengoba uxhumane nomlazi online hlobo luni losizo oludingayo? Yonke indlela engasizakala ngayo angeke ngisho ukuthi yipi nje nginenkinga nje nanoma yipi indlela engangisiza ngayamukela. Kusho ukuthi sizocela umbukeli obukelayo njengamanje uma eluzwa lolu daba kukhona indlela acabanga ukuthi angasiza ngayo asithinte siwumlazi online sizokwazi ukuthi simxhumanise nomfowethu esiligodlile igama lakhe njengoba ubona nje sifihlile nobuso bakhe ngenxa yobucayi besimo abhekene naso kubonakaleka ukuthi usizakala kanjani. Cabanga ukuthi siyagoqa manje ngaphandle makukhona okunye obafisa ukujobelela. Hayi ngingasho ukuthi sengichazile nje konke okumayelana nenkinga enginayo. Cabanga soyibamba khona lana ke sibonga kakhulu ngesikhathi sakho nesibindi sokuthi uphumele obala ukhulume ngenkinga yakho ebucayi ngale ndlela. Asithembe ukuthi usizo kuzoqhamuka udaba sizolishicilela ke kumlazi online. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yeah.